Simpiwe. Ana petrol leo month. Hawu magoli ngidlula kabi. Simo singena petrol. Ngafuna vele uyothenga. Hayi umhlanzi wangesona isitabane wena umhlanzi. Wayesona umhlanzi isitabane. Ngoba nomfazi wayenaye yize wagcina esihambile we straight umhlanzi. Uyabona into mina esengayiqaphela ngalabantu abawosomabhizinisi nabadumile. Kusho ukuthi izinyanga lezi ezibathwalisayo ziyezibatshela ukuthi mangawulala nomuntu wesilisa omunye amandla akhe azophakama kumbe umnotho wakhe uzophakama. Uyangizwa ukuthi ngithini? Mana amacungwane. Awuqhubeka le-story sakho salomuntu ayefuna ukufaka kuma-TV lo ayefuna ukuhlaba. Ubeka kabi kodwa nawe umuntu ofuna ungihlaba. Thana wefuna ukunginukubeza. Lo muntu wengijwayela kabi. Wayebhizi lo muntu lelo elakha wonke amavidiyo engiwaposta ecomment uthe suka lapho waye nomkhubo ongi-inbox elencoma khona la isikhathaza acela khona inamba yami. Hayi ngimnikeze nebala phone babazile ikhona enginalo wathi wemthu ngiyazi uhleli phezu kwemali. Ngathi mina wathi wathi phela wena umbhali wamafilimu ophelele. Wathi izolo lokhu bekade ngikhuluma nomfundi Vundla ngaze ngathi mina kumfundi Vundla hayi akakhululeke ngoba mina sengiyaxhumana nawe inamba yakho ngizoba nayo. Umfundi Vundla wama generation. Lowe generation. Ngangizwa ukuthi ngithini? Athi umfundi Vundla impela uyakhala ufuna ngizoqinisa la ngizoba ingxenye yababhali be generations ngoba isiyaxeka. Ngathi mina wathi yena wathi hayi futhi wena usababaza okuncane ukhona izikhulu engizokhuluma nazo lapha ku-SABC ngifuna kuphuma uzalo ungene wena ngoba nalapha kuzalo sekuyaxeka. Ngababaza ngibabazile wathi yena hayi angeke siqede sonke efonini awuphuthumela wathi kuphi ngathi ngise-Oliveni wathi ngcono ngoba seduza awuphuthumela emzini wami eWaterfall. Ngaleso sikhathi anginayo ngisho imali kwase kuntambama imali ngaze ngasizwa ubani umfana wakagabele engangihlala naye eOliveni. Akasekho kodwa nalo mfana saba senkosini. Ingathi uma yakho walala ngokuthula. Uyeke lo mfana engithi wangiboleka u200 ngabiza iUber ngathi ngizongena eWaterfall wayesengithumelile necode ngayenikeza ama-security Uber yayangishiya ngaphakathi emzini wakhe ngafico njani umuzi ngibabazile nami naye ke wayesesizakele sengifaka kuwo wonke amagumbi engibonisa umuzi wakhe ngilo ngincomile wazi wathi naye khulileka njengoba usuphila nami nje nawe uzoba nomuzi onje. Ngathi mina athi yena kukhona la angihambisa khona endlini saye safika la kuyibar khona athi mayevula kwavela inhlobonhlobo zogoloko abanye ngangingabazi ngafunda kwezami ukuthi ugoloko wemali ebizayo lo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wathi ke insizona uzozwana namuphi ugoloko ngathi mangibabuka labo goloko iningi labo angilazi. Engaze ngawazi ngaze ngamkhombisa iJemasini ngathi lo enguphuzayo wayikhipha wayibeka phezu kwetafula wathi asijikele ngale masijikela ngale safica indawo la yosakhona inyama kunomshini lo ayosa ngawe iSpringbok sasiphenduka iSpringbok siphenduke sosa sincinca wathi asibuyele ngaphakathi endlini masibuyela ngaphakathi endlini wathatha yona iJemasini le wayigcineka phambi kwami wathi wedwa ke lapho wendoda. Wathi khulileka kusekhaya ngakhumula ijacket engangiyigqokile ngayigaxa esitulini. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wayithatha wayihenga lapha ngasemnyango wathi ebuya ngase ngilivulile ibhodlela ngathatha ama-ice ngaphohloza engilazini ngathela ugoloko ngathi mangithi ngithatha idash wangiphuca idash wathi hayi ugoloko ungawudeshi ugoloko awudeshi unqinda amandla ugoloko. Uyangizwa ukuthi ngithini? iSteve leso ngashela ekhanda wasala ama-ice engilazini. Wawonyiwe. Ngangomile wayesukuma lapho ngathi ngibona umuntu wakhona wabuya nokwamahlamvu eminti wakuthi fa la engilazini wasukuma futhi wabuye sebuya nani nama-blueberry wathi phohlo la engilazini yami kulokho kwesithathu wabuye sebuya nengazanga noma kwakuyi-olintshi noma kwakuyilamulwane okwakusikiwe waphosa ingcezu ngithi zabazine wayifaka la engilazini yami wayesewuthela ingilazi wayigcwalisa wathi awuze isandla sami.
Angizwa ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa. Hayi ngagalela nami. Hayi ngancoma ngincomile nami ukudidiyela kwakhe kwathi kusenjalo kanti kuzoqhamuka intombazane eyayisebenza khona. Kuthiwa leyo ntombazane nayo isekho kodwa emhlabeni saba senkosini. Ingathi umoya wakhe ngalala ngokuthula. Mayiqhamuka le ntombazane iphethe i-tray, kuleli tray kwakukhona iplate, kuleli plate elilodwa kwakukhona amakinati la obona ukuthi awekhethene, kuleli plate lesibili kukhona inswazi zomqwayiba. Ibiltong. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yabeka intombazane ngabonga. Ngazavuna kwaba kanye la emakinatini ngase ngiqinisa la inswazini zebiltong. Kwaze kwashayena futhi wengibhekile ngoba ngamzwe sethi khawula bo kusezi ukudla kwangempela. Kwaba kaligwinyanga yabuya futhi le ntombazane nogqoko lwesimanje manje lwalulukhulu khona la esithebeni la kwase kukhona inyama yase Springbok ingasahambi yodwa bheka ngoba kwase kukhona ngisamasonja lokhu kwase Limpopo kube khona izinyawo amawutwana efakwe kakhulu pelepele bese kuzoba khonani kuzoba khona ulwimi lwenkomo olwaliphekwe lwangavuthwa olwalibiliswe ngewayini. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kube khonani idombolo kube khona inyama yangaphakathi kube kuzoba khonani ipapa khona lo gqokweni lolodwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Sadla lapho sazi sashaya esentwala sasigcina sesikubuka ukudla sesixoxa yabuya futhi le ntombazane yaseni right sathi yebo sabonga yalithatha ugqoko yahamba nalo ngaqaphela kodwa ukuthi uGologo wawusungenile egazini kuyena ngoba wayesekhulumela phezulu mayikhuluma. Angizwa ukuthi ngithini? Kukhona isiwombe la angibuza khona ukuthi ukhona nomuntu wesifazane engithandana naye ngathi mina yebo ngambona enyukubala wathela uGologo wokushayela ekhanda wasukuma kwangimangaza ke futhi ukuthi kuxwayiswa yini mangithi khona into engithana naye ngambona evulela iredo wadlala ingoma kalomfana lo stability leyanduma ngayo Athi ngithatha umuntu wami. ethi ngijimela lo muntu wangithathela umuntu wami iyayidlala lengoma ayicule naye ilingisela kukhona la ehamba hambe khona ibe nezinhlambana khona eyayithi ngibona ngishaya ama push up naye weshona phansi eshaya ama push up abuya asukume afenda umoya khathayi soke ngizwe namhlanje ngathi mangibuka isikhathi hawu sekuhosha u10 ebusuku hayi ngikhale ngesikhathi bese ngicela indlela athi hayi phela sikaqedela umhlangano wethu athi uyabona njengoba kulesikhathi engeke ngaphuma khona bekufuna umvundla wathi uyofika la ekseni ngo5:30 ngoba uzobe phuthuma indiza yakhe ingo7 uWarthambo kodwa ngeke alenze iphuthu uzoqala la ngakho ngibona ukuthi lala mina ungahambi ngoba mawungahamba isikhathi usokushaya ekseni. Hey Wasungaxwayile. ngibe nalo ungabazane ngoba sengibona izimpawu engayiqondi ngale ndoda le kodwa bese ngiyitshela into yabona ke mina mangidakiwe ngiba namandla ngathi njengakazama njalo lahlwe yidlozi ngizomqophela umlando. Ngaqinisa kakhulu la kuGologo hayi wasukuma wathi hayi asamba wangibonisa igumbi engizolala kulona lalivele lineshawa ngaphakathi wathi hayi khulileka ugeze wathi khulileka kusekhaya hayi ngigeze nami hayi bese ngiyolala baphuza kubuthongo ubufika ngoba kwazi kwashaya o12 ngibhekile mahlayeni ngoba phela ubuthongo yibisela bagcina bufikile ngoba mina ngiphaphama wo2 ekseni uma ngiphaphama ekseni ngizwa nje uyabona mawulele kodwa uyasindeka ngine-feeling ukuthi ngathi khona umuntu okhona la endlini. Uyangizwa ukuthi ngithini? Nginale feeling ukuthi ngathi khona umuntu okhona la endlini mangithi ngiyaphendwa nebala ngisibone isithunzi ngenhlanhla umbhede engangilele kuwona kwakuyinhlobo yalombhede onezibani ngapha nangapha ngathi ngigqabela inkinobheni sakhana lesi sibane esingala ngambona umili umuntu wakhona ivovo wayeselibambe ngesandla. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngapha esinye isandla wayephethe okunye kuwuketshezi engingazanga ukuthi kwakuyini kodwa ngasola ukuthi kwakuyilubricant. Lubricant impela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi ubaba yini umuntu wakhona uyasondela ulokhu ethi awukahle kancane maye sondela into esingithusa ivovo leli ngesikhathi esondela laphenduka ivovo laphenduka inyoka. Ngithakathi lo.
wangizwa ukuthi ngithini Mm. and the more esondela the more le nyoka iba nkulu yona esingithusa amehlo lawa esejikile asebomvu ngaleso sikhathi nami ngase ngimjikijela ngayo yonke into sokubhunqubhunqu ngiyamemeza kanti intombazane le isebenza kwakhe indlu yayo yayingemumva la kwangilele khona kusho ukuthi kwakunewindi njengangilivulela ngoba kwakushisa kusho ukuthi intombazane iyabuzwa lobu bhunqubhunqu iyangizwa nami ngilwa nale ndoda yacindezela enkinobhini yokubiza ama-security ngesikhathi ngimjikijela nawe uyasondela nale nyoka iyakhula sengisaba nale nyoka le kanti kuzoqhamuka ikati engazange lalingeneni endlini ngamphosa ngale ebusweni laselipilingana ikati layo lafika lalenga ngey'dlathi lamdabula iy'dlathi wathi esaphundla ikati wayewahlehla wawashaya phansi ngezinga ngathola ithuba lokubaleka uma ngizophuma le mnyango ekamereni ngiyophumela endlini enkulu kanti ngizohlangana nama-security ngawakhombisa emumva kade ngangiphambana nawo ngaye ngaphuma ngegate mina ngizovinjwa esangweni sengivinjwa ama-security amanye i-backup ayezolekelela sasisho isibhamu emumva Lo muntu lo akafanga. ngizwa ukuthi ngithini uma kusho isibhamu lama-security abamba mina kusho ukuthi ayecabanga ukuthi ngiyisigebengu ngoba elinye lashe lini lathi lo mdidi lo ufike entambama la athi umnyaya asambe nabangibamba kwazi kwakhuza intombazane le esebenza khona yasho athi hhayi akusona isigebengu lo muntu ulalila masiye ekamereni kula amanye ama-security kanti lo muntu asemdubulile kusho ukuthi athi uma engena ama-security nabo athuka avele amdubule Akangafani. akafanga ngoba iy'nhlamvu zabambile eyodwa yangena la esibeleni yaye yaphuma la esiphangeni esibili nekuyiyona iyamkhinyabeza yangena la eswini yaye yabhajwa la eqolo ngoba kusukela lapho wanqamuka esingezansi akaphindanga akwazi ukuhamba wangizwa ukuthi ngithini Ngikuza impela. ngasinda kanjalo mina indoda ifuna ukungivengula La kakhona akakufisi. akangifisi nami ngingamfisi